phone chaka osakhona angazi ukuthi uba usaphila yazi kahle kahle uyubona ngasekhona wena angazi guys singakhulumi ngalezo zinto abantu bazongijaja ulona welwa ubani osaphila ubani lo wecula ulinde lithi nganginte utshwala mina Steve Kekana la hayi kodwa wena ngicela ukubuza phela yes wagcina njani indaba kaMfowethu ngiyamboza akangisakhulumi naye akasakhulumi nami futhi naye angisenayo WhatsApp nani khuluma ku WhatsApp yeah wakwangithinta ku WhatsApp kwasho ukuthi vele mina sengiyaphuma kodwa nasenivumelene nini welwa ngani ngokukuthanda mfethu wayekufisela izinto ezinhle kanjani uSaliwe mfethu wayekufisela ukwakhisa umuzi wakubo wayefisa ukuthi ungakhisa umuzi wakubo yes angithi uSaliwa une responsibility yokwakha umuzi wakubo wakubona wena kukufanele ukuthi ungamakhisa mfethu and futhi ngathi manginibuka mina nobabili ngakubona unenhlanhla enkulu ngoba ke umuntu ohamba ethanda nje uSaliwa indlela oqale ngayo uqale kahle wangincoma kanti ungifisela uSaliwa nangufisela uSaliwe yazi ngufiselani mfethu ngufisela umuzi onendoda ekuthandayo ngufisela umuzi onabantu abadala bakhona abaphelezela ingane yakhona iletha amaphupho kuwe nawe futhi uyemukela leyo ngane mfethu ngoba lezi zinto kufuna sengathi kuyadlala lwa kwesinye isikhathi lo mfana wayibhala lento wayibhala ku Facebook nami ngingayazi nje ayikho ipost kaSaliwa engenayo ulwa yini ngempela la kanti wena ucathi kuyadlala umfana ekuthanda ngempela hayi okay lwa ngicela ukubuza Kakubuza Lwa uyamanje mngana wami omuhle. Ngicela ukwehla. Kunomuntu Osaliwa bashela ku Facebook nako bani. Umuntu mayese kubona ubanjwa ujama angazi ukuthi ethini. Yabona nje. Welwa. Kodwa. Lwa. Awukakazi umthande wena umuntu. Khwebana mayese kubona. Welwa wena awukazi umthande. Abangikhweba. Awukazi umthanda umuntu uthi mawusumbona uvela uphelelwe umoya wena uncishelwe iyoyo sengiqala ukunderstanda ukuthi awukakazi ukuthi ube semathandweni lwa mina angifuni umuntu onamahloni mayengithanda ngoba ngingagcina nje sengimi ngifuna email indaba yayo kodwa wathi wena mfethu awazi ukuthi ayaphela amagama uma ubona umuntu omthandayo wena ayaphela mawubona umuntu wakho ngoba ngabe ulive weni lapha emkomisweni wakhuluma I think hour lalela lapha emkomisweni phela kwase kuduo die lapha na mfethu mina ngikhuluma ukuthi mawusumbona umuntu live ngisacela umnikeze ithuba ngisacela ukufika nawe uSaliwa live kuwena welwa ngiyacela mfethu cha kulowo mzuzu uSaliwa wazi wabhala ingoma uSaliwa bambona ngobe nethatho dali shuthi ngofika kubo mangikhathele ngingafuni ukupheka kuthiwa awupheki ngani lilweni ngoba kuthiwa angifanele ngiyokwakha imizi nje mana lwa wathi uSaliwa nje bayitshela ukuthi isigebengu sami kanti yena umaqondana Impilo khethe inhliziyo yami ngiyamthanda awulibalisa igozo ngathi awukhuphuka nkabe yami Intawethu yazi ngicela uma shooting ngicela ungenzela nje emadlaba afethe engakaphumi nje engakaphumi la ngisacela ungitshelele ulwa mfethu into eyodwa ocabanga ukuthi isenhlizweni yami ngoba ngicelela umfowethu angihambe ngishela mina ku social media mina angisheli mina angihambe ngishela ngicela ungishelele ulwa mfethu ungishelele uSaliwa mfethu yazi ngendlela engimthanda ngawo uSaliwa uqala uzongithenela ngizokutransferela imali ye-birthday ufuna imbali angeke nemali ye-birthday ngaphezulu imbali-ke zinomlando kule relationship mina uzongifonela bese uyamshelela uSaliwa awufuni ngoba uyalazi udaba yena kodwa wena uyavuma ukuthi weshelwe going forward wena ushelela uSaliwe uyavuma cha angivumi
nakho uthi uzofonelwa nje wena ushelela usaliwe kodwa la mfethu Uzobe esesho nje uzobe seyikhulumela ngoba uthunyiwa ngithi. Ngizokufonela nomngane wami ngikhulumela usaliwe yabo. Yes. phela usuphumile Kade ngaqala mina ukuqoma. khona manje khuluma manje khona umuntu onaye la osabutha mawuvuma la mfethu uTambo uzokulwisa mhlawumbe Kulowo Mina mzuzu yazi ku-social media mhlawumbe ngaze ngibe namasoka awu-5 ngoba ubambo lwami lo engisabambisane naye akanazo lezi zinto zika-social media. awulalela welwa nangomshove ephawula lapho uthi wemavunda emuphi lo lwa kumele ashele kulowo mzuzu yena wakhuphuka ngama-step awoqhebulwa esembona Umshovo nosaliwa same WhatsApp group. umshovu kanjani futhi manje umshovu naye ukhona futhi kulesi scheme manje futhi ngathi mina ngikhulumela balawa futhi khona nomshovu futhi manje usaliwe wena ukhulumela usaliwe mina ngazi usaliwe ovele obala wakhuluma nje izwe libuka lwamfethu ngisacela ukuthi ungadinwa ngiyazi ukuthi ngasekuqaleni amagama ayefane namanye uzugcina usuyitshela ukuthi abafana bayafana ayifani lento ekhulunywa usaliwa nalento ejwayele ukukhulunywa abanye abafana ngiyacela nentowethu ukuthi uyinikeze ithuba lokuyicubungulisisa kahle kodwa mina ngiyakutshela lento ohlala uyithandazela lwa iyona le phethe usaliwe Kanti lo wamanje usho ukuthi wenza kancane. uyabona lona wamanje yeye Ayi ngathi nguye. akuyelo Lo enginaye manje ngathi uye ngempela. Osaliwa fanele besebenze kanzima. lalela usaliwuye lona wamanje hawu I can't wait to ufonela ulwa uyabona lono wama Lalela usaliwa akekho serious ngoba ngaye ku-WhatsApp akanayo iplan yokuthi engangithola kanjani. Umuntu uma umfuna wenza sure ukuthi mathiwa akasena WhatsApp uyamthola somewhere. So uyabona ukuthi uyamfonela yes into ka-social media nje. no ngiyabonga ngizomtshela zonke lezi ikhalo zakho oyishoyo lwa ukuthi one iphutha lakhe lokuqala wathi usulinde ethi manibonana uzoyinokondisa kahle indaba yakhe wathula bese ngimtshela akalungise lelo phutha. Okwesibili wena wavala uWhatsApp ulindele ukuthi usali uzozama ezinye indlela Angisho ukuthi ngilindele. bese ngimtshela usali ukuthi akalungise leyo nto futhi ulwa uyakudinga saliwa ukuthi manje wena usambheki makubuye kwalunga lezo zinto lwa ngiyabonga kakhulu mfethu singabafowabo bakasaliwa kahle singabanewabo nje siyojabula kakhulu mfethu ukwemukela nawe ube ingxenye yomalokazana basekhaya sichawule ngane wethu ngiyayiqhenya kakhulu ngawe la uqhubeke wenza umsebenzi wakho ngiyayiqhenya kakhulu ngawe mama yes Okay couple yami ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. ngizokuphoqa Phakathi wayo umlobo. lona nikaphula wena ngizophoqa njalo Ngiselihlandla nje. ulwa uyazi ukuthi babantu bangani sinolwa ulwa akangifuni vele lokho iqhaphuli yami labanye ababanje ngathi bayasithanda bengasifuni Mina ngiyakufuna futhi ngifuna phakathi kwamavundla media. wena yanqena ukuthi ngikufonele mhlawumbe sisi ngikhulumela usaliwe Uyangikolota vele ikholo uyangikolota. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. ngifuna ukwazi ini lo wena oqala udlulo ngizofanele usaliwe ethami mina mangibuka lo live ngithi ngicela ufonele ulwa welwa Ngithi yabo. lana umhla 7 July sizobe sisenkandla sihambise isuitcase kwaShezi sacela ufike ube khona yazo mama Okay uyangimema sis. ngimema ngimenywa yimina uzobuka osisibama bahamba isuitcase ulwa phakathi Okay akunankinga. enye into engicela ungenzele yona la yazini ngisacela usicelela ikhavela kuBig Zulu umtshele ukuthi kunosisi bakamashezi abacela ikhavela lapha esuitcase asiphe ikhavela usize 9 noma 6 wemama ulwa look at me 6 I'm looking at you. I'm like uhlala namanhleka-ke mase nihleka mina ngenze njani bafethu mana wedale yazi sinolwazi gaba ngezinye izinto Confirm indaba yekhavela so bengichazela ukuthi no usize 6. hey bafethu yazi mina ngisazi ngenze njani lwa ngicela ungicela ikhavela usize 6 mama yazi Ngokwenza sure.
Ngiyabonga mntakwethu. Ulwa nje uyangi. Baba yini? Wena ngeke uphume kula ivamsisi. Ulwa hleze efuna umoya wami nje. Uyakwenzeki. Please ngasawuvala ngiyanqamuka baby. Love. Baba mfethu. Okay sengimthi. Ngicela umshele kodwa la ngicela umshele ula umshelele usaleyo. Okay baba. Ngomtshela. Ngicela bethu ula ngiyamthandela usaleyo ngiyazi avela suke nje athi ufuna into elentozana. Uqalile lokho. So-ke Inkinga baba usale uhleze ngidelela kuqala. angihlangene mina-ke nalo angithi abangani bakho angikhulumi ngendaba phela angithi umngani wakho usaleyo angihlangene nabangani bakho ngikhuluma ngala esuke se-serious khona esefuna umuntu azokwakha naye umuzi usaleyo yabo into engishoyo Kodwa beshelelwa yimina usale wehleze ngidelela usale wethi mina ngigqoka ingubo efana nenyoni angazi inyoni bani engiphikimise nenyoni aphikimise esinye isithombe sami nenyoka usaliwa baba ongeke kodwa kunakho kodwa ufana nenyoni mama kodwa kuye kube yinyoni ezinhle yabo nje namanje ufana nephothwe yalazi iphothwe love kodwa uma usuhlinile awusafani-ke nephothwe usufana nomnqophane yazi umnqophane ngangifuna nabo bamubona mina ubona ubhuqu vele kodwa bese thina la sothuthu abasobhuqwini thina sothuthu nawe ngangifaka nisukuzenza ngathi wena wasentuzo wena wasentuzo ngizosuke ngithi mangisuka la ngiyahamba bese ngishintshe omunye umuntu imudi mani uhambo uyaphi mana mama